Webafowethu nazi ey'shisayo. Usiqiniseko Mvelase odume kakhulu ko-TikTok. Amaphoyisa asemdedelile. Uthi uma echaza laphana-ke ku-live wakhe wa-TikTok-ke, uthi babambe ifoni ngenhloso yokuthi-ke angaqhubeki angcolise igama likaKhuzani njengoba-ke kwaziwa kamhlophe ukuthi uKhuzani-ke uwumuntu kaMaskandi futhi-ke odume kakhulu. Nanomuntu futhi osazokhipha njengoba-ke kulesihlanu. Uthi-ke usiqiniseko Mvelase-ke uzomosha kakhulu. Akushoyo mina, kusho yena ku-live wakhe wa-TikTok. Njengamanje laphana-ke ey'nkundleni zokuxhumana kwakhona kwa-TikTok. Angazwe bafethu kodwa-ke ngeniphathelela khona-ke okubufakazi bokuthi le nsizwa ingaphandle iphumile babambe ifoni yayo-ke laphana-ke ngenhloso yokuthi-ke ingaqhubeki yenzela amavidiyo ayo-ke ukungcolisa-ke igama likaKhuzani esingazi-ke ukuthi icala layo-ke liyophetha kanjani. Kodwa-ke abantu abaningi-ke isibalandisile-ke ngokuboshwa kwayo noma-ke ngokubanjwa kwayo-ke ngamaphoyisa. Nawu-ke ulive wakhe-ke awenza manje laphana-ke ey'nkundleni zokuxhumana ngizonizwisa-ke la abaxoxa khona nomgibe awuyizwele. Siqiniseko kahle kahle bebe-approve amandla bethi wena siqiniseko ngoba vele wena ighost la kuMaskandi siyacela ukuthi umfowethu uyabona siyacela bakubeka njengekabe enquma amati kuthiwa sicela ukukuthatha uhlale ngaphakathi wabuya ingozi. Kodwa ngiyithandanga lento yokuthi bengibambe ngobhotsotsi ibhluku elingene ey'nqeni. Cha, leyo angiyithandanga ngifuna Usayimleyo ke mfana. Usayilungisa le. Ngalamathayisi lapha agqoke uhlunjana bejima angiyithandanga ngifuna ukuqamba amanga. Bebethizani vele lapho. Uthi bagcina sebekushwaba. Yeah, kodwa khona nekhanda elikhulu. Khona nekhanda elikhulu ongifollowa la TikTok waziwa na uthilile. Ngizombheka ngize ngimthole lo. Ngiyamfuna. Okay. Uthi ubangano siqiniseko wenzeni kuwe. Uyabona? Njengoba Mana wekhawe. Pho lapha endlini khona nomuntu okade azi la uhlala khona. Oh. Angithi ke manje Mgibi yona into esibashaya ngayo lokuthi manje uyabona. Yes. Angithi manje isipoke singafi siyayiceba ukuthi hayi vele kahle nginakho ukuthi ngihlangane naye. Angithi bangihlezi ngibatshela abantu ngithi lo muntu lo sihlezi sihlangana naye siphuza amabhiya ndawonye sideme sidake uyabona sivele kuma billboards ndawonye sibe right. Yeah, sure. Kodwa mfana wami esawe inkunzi mfana manje weswa. Hey. Mfana inkunzi. Waphuma emavukane wangena ey'nkunzini. Wadlula bonke laba bavukane bethi besithi bazoduma kuqala hayi ngeke. Angaze ngibe yivukane. Ngiyinkunzi impela nje. Ngqo. Ngathi ngiqiniseko mana kabi yami. Yini oshoda ngayo manje mawuphuma? Angithi sobabili sadunyiswa ibhova. Ina phakathi kwami nayo sadunyiswa ibhova. Uwe nami uthi mina kusho la ibhanyazile studio. Akubanga nambandelo kwami mina kwacaca ukuthi cha ngumlandelo wale ibhova sakucacisa lokho. Naye manje studio singenza kanjani kabe mawuphuma uvele ukhipha ingoma kabi yami mina ngizokushaya ngama backings baba ngizikhokhela mina studio ingoma. Uvele we keep it next week. Monday.